Lesike isigcawu sesithathu sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla isihloko sithi UKHABAZELA. Ngibona ubaba hayibo kubaba Zunjomane ethukekele keqeka nakho phela usembonele eduze umkhizi. Ake ningisondezele isibane ngibukisise kahle. Asilethe uDonda. UNjomane uthe umebona ukuthi uKHABAZELA lo wamisa insizwa zesigodi beziwotha ubomvu zibona nje zifuna ukuyizwela zona kuKHABAZELA. Zizodwe beyifuna ukumgandaya ngezitini imbokode zamatshe nokunye kokugcoba nokugandaya. Kuthe uKHABAZELA ethola ithuba lokuchaza ukuthi kwenzakalani. UNjomane wabe sekhumbula ukuthi uke wadlula lo mfana omdala wala ekhaya eyifihle ehlokozini thizeni nomngani wakhe la yena uMelusi ebekhalaza khona ukuthi lesi sigriza siyancishana nemali. Ugcina uyisombulule kanjani leyo nkinga? Okuthe sangwangwazi uMelusi noNjomane emxina ngemibuzo ebijumba lo mfana njengomsolwa kwezwakala ngomunye walaba bangani bakho belapha esixukwini esekhulukudela ethi uyabaleka. Kodwa akakubanga banga elingakanani ngoba insizwa zivele zamjaha zambambisisa okuthe nanoma sekufika amaphoyisa iqiniso lapho seliphume lonke. Lezi igebengu seyiboshwe ngemchilo leyo emkhumbi yeinkomo zabhanqa nesihlahla esilapha egcekeni. Baphume kanye abafana bayizigila mkhuba nesidumbu sesalukazi ngesikhathi uDonda ebalisa ekhale ithulisa ngogogo bese kuuye yedwa bebondla ngemali yempesheni. Kusemva kwalapha-ke la uKHABAZELA athole khona ithuba lokuxoxa nomngani wakhe omdala uNjomane oseyinduna yensizwa nala athole khona ukuthi bobabili umkaKHABAZELA nesalukazi esimzalayo sebashona. Kule nkulumo kuvelile ukuthi isalukazi sashona kuqala okuthe kamuva kwalandela unina wabantwana uMakhuzwayo. Idambe iyethi inhliziyo kaKHABAZELA. Kwathi kuba sibone ubunzima bempilo einganeni ezaseyiseledengwane sayicelela unina omncane ukuba azoyibheka. Unina omncane muphi udingeni? uKHABAZELA ebuza nesifithi somunye wezinyembezi. Yebo, yena kanye udingeni, uphendula uNjomane. Ngenxa yobude bebanga phakathi kwekhwe lakho nomzwakini sabe sesihlela ukuthi kungenani umuzi ushenxele bude buduze nalawo kwakuzothuma izingane nonina omncane esikhala okungenani unina khulu okuwumkhwekazi wakho nabalami bakho bakwazi ukuzizwa. Babe sebenqamula-ke beyoshona emfuleni begudla ukhalo bephikelele emzini omusha uKHABAZELA bezibuza eziphendula ukuthi engabe empiloni ephilwa kuwona. Bafike sekuwalala impela njengoba noDingeni ephume kuvela nje ukuthi umuntu osesemthongweni. Hawu sabona belungu emamatheka usathobekile namanje. Wayeseyitshitshana elaliseyiqhuma mponjwana ngesikhathi uKHABAZELA eshada nozethu okungudade wabo omdala. Zimbili izindlu ezilapha kulomuzi, enye yixiba kanti le enye ibukeka ingconywana. Kusho ukuthi uDingeni ulala la exibeni ngoba nange evuka khona. Lokho kungabafanyana ke uKHABAZELA ezibuze eziphendula. Kusho ukuthi bakulena enye indlu. Cha singangena. Nebala uma bengena uKHABAZELA aqaphela ukuthi kwendlelwe nakho kumfanyana kulele. Hayi mina manginishiya uNjomane evalelisa.
UKhabazela abukele impilo ukuthi njengoba sekukwesikaBhatakazi nje sekusebusuku kakhulu kuba bangahlala noDingeni baxoxe ngokwenzekile. Yena pho uzolala. Kuthe uma kucaca ukuthi akulula ukuba bayophazamisa uZenzele okumfana omdala ngale. Wanda umqondo kuKhabazela ukuthi hleza lale khona lapha. Asukumo kakhuzwayo athuli icansela lisemgibeni emsamo alendlala eceleni nje kwalapha elele khona. Angibona ukuthi kungakuhle uma singayongqongqozela abafana njengoba sekusebusuku kangaka nje sala sewucupha lapha ngonezi. Eshe khiphi itshalo elihle elishe esikhwameni. Kuzwakala nje ukuthi lisanokuza mlandela. Imamatheke inhliziyo kaKhabazela kwazise nalapha exhibeni kuzwakala kufudumela uma uqhathanisa nje ngisho ke nanoma yiphi enye indlu obungamlalisa kuyona. Kodwa ke kusho ukuthi bazolala behlukane ngeingubo. Nakho kusala isikhala phakathi kwamacansi abazolala kuwona. Ingamkhathazi nokho kakhulu leyo uKhabazela kwazisa ubusuku bude umuntu uyaginqika. Athi ngaqedwa kakhuzwayo ebengena kwezakhe ingubo elala ubona nje ukuthi uyozela. Cha, ngiyabonga mlamu. Asukume lapha esigqikini abehleli kuso uKhabazela esondela ezolala.